mina lento ngenza ngoba ngicela uthando isukujabulisa abantu ngoba ikholo kuzokwenza ukuthi ngiphile impilo engcono. Sanibonani, nginamukela ngenibingelelo ehlelweni lethu lezindaba SP Media TV1 bakwethu. Uma uqala ungena ehlelweni lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare ilink yethu ukuze sindlondlobale njalo. Bakwethu la siphethe indumandumane uDr Khehlelezi isihlahla somdlebe esigahla nyoni. Uthi ke uDr Khehlelezi bakwethu kulesimo esidlule kusona sezikhukhula semvula, uthi uma ngabe kwamasho okanye ngelindelani okanye inanda entuzuma okanye emahlabathini everlem naseWaterloo, uthi ke if kukhona abantu abathintekile kulezi khukhula kwemuka izindlu, sicela nisiphe amagama amaholo la kuhlanganyele khona abantu. uDr Khehlelezi would like to help out with a blankets and food parcel. Uthi ke bakwethu uDr Khehlelezi uyafuna ukusiza ngokudla nangey'ngubo kulabo abathintekile kulezi gameko bezenzeka kulezi insuku ezidlulile. Uthi asibambisane kulesikhathi esinzima. Call 074 43 or email us at ekakhugulethu 15@gmail.com. kanti ke nibe nempela sonto enhle bazalwane. Don't forget to pray. Isho kanjalo ke bakwethu indumandumane yethu uDr Khehlelezi isihlahla somdlebe. Uthi ucela ukuthi ningakhohlwa ukuthandaza, kanti ke uthi bakwethu nibe nepasika enhle. Bakwethu mina njengentatheli ye-SP Media TV1 ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.